uJesu Kristu inkosi bazalwane. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga ke bazalwane uNkulunkulu ekseni. Bazalwane kuvuka enye into eyenzekayo ngelinye ilanga. Uma ivuka lento ngizwa leli culo liyavuka njengamanje ngelinye ilanga ngathi ngithi ngilele kuvele ngathi uNkulunkulu uthi bonke abangabami abakhipha imizimba yokwenyama beze ngokomoya. Uma edukusho ukuthi bonke abangabami abakhipha kwawungathi umhlaba ubaflethe wonke bayabheka phezulu. Uma bembona uvele nje waphuma wahlala emkhathini waseveza lesi sandla esingapha wathi bonke abangabami abakhipha imizimba yokwenyama beze ngokomoya. Babeshintsha abantu babengashintshi kodwa babevele bakhuphuke ngathi yiyo le mizimba befike behlale eduze kwakhe. Uculwa le phathi nje ethi ngimbone yena ongithandayo ngihlale naye ngale ndlela engicula ngayo kuthiwa nje ngimbone yena ongithandayo ngihlale naye umfeliwa ngihube khona igama elihle. Befike nje behlale eduze kwakhe kodwa idlanzana elincane elalukwazi ukuthi likwazi ukukhuphuka lenyukele phezulu. Lithema lenyukela phezulu leli dlanzana ngangibabona abaningi bemile phansi bonke bethe wathalala bebheke phezulu kungakhuphukeki bekhala inyembezi zehla abefaka amawivu inyembezi zehla la kulento yabo abayigcobayo ebusweni kwehlala bebheke phezulu kubuhlungu betula bethi laba abakwaziyo bethi ngimbone yena ongithandayo ngihlale naye umfeli wami ngihube khona igama elihle. Iyodwa into engayibonayo lapho khona yedwa engambonayo engangimazi. Inhliziyo yami iphatheka bese ukuthi ngibone ubani ekhala ebheke phezulu. Ngenhlahla nami ngase ngilapha ngibona nje phezulu hlezi la uphansi yena uyakhala kanti uNkulunkulu ngitshela ubonisa yena straight ukuthi kulelo
viki ngolwesine lwakhona uzohamba wabe seyashona-ke ngolwesine. Ngikade ngingazi nokuthi kwenze njani okwasala nami uma sengicabanga lento. Kusho ukuthi into ekufanele ngiyenze mina kwakumele ngiye kuyena ngifike ngishumayele izwi likaNkulunkulu kusale kuyindaba. Inhliziyo yami yasala yababuhlungu ukuthi ngimbonile kodwa angikwazanga ukuyomtshela ukuthi ngikubone esimeni esikanje. Wahamba-ke ngolwesine. Ngiqonda ukuthi mangithi ngimbone yena ngikhona into engiyizwayo ukuthi kwakwenzakalani sobazalwane. So siyambonga-ke kakhulu bazalwane uNkulunkulu ngakho konke okuhle asenzela khona. Sizoya-ke bazalwane ezwini lethu lanamhlanjena uNkulunkulu asibusise ngalo esizolilalela sikhulumele phezu kwalo. Izwi lethu litholakala laphaya kuJohn ngokukaJohn 17, chapter 17 verse 17. uJesu Kristu inkosi bazalwane lifundeka kanje: bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Asikhulekeni bazalwane. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu mninimandla wonke, nanti inkosi izwi lakho sesifundile, izwi lakho liyiqiniso. uNkulunkulu wethu ongcwele, ngiyacela Nkosi yasezulwini ulichaze ngomoya wakho ongcwele ukuze Nkosi yethu engcwele maqede siliqonde bese siyazi ukuthi lithini uma lithi izwi lakho liyiqiniso. Inkosi mayifunde mayibusise ukufundwa kwezwi layo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngakho konke ngezwi lakhe esilithola kuJohn 17 verse 17 othi bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Izwi likaNkulunkulu liyiqiniso bazalwane. Ngelinye ilanga kuke kwaba nenkonzo la eyayithi izinto ezintathu eziyiqiniso. Sathi izwi likaNkulunkulu liyiqiniso. Sathi uNkulunkulu yiqiniso. Sathi umoya ongcwele kaNkulunkulu yiqiniso. Yonke lento iyiqiniso. Izwi likaNkulunkulu liyiqiniso uma selifikile kumuntu. Siqale nje bazalwane ukubona ubuqiniso bezwi likaNkulunkulu. Kukhona izwi elithi eliseqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba, wadala ngezwi lakhe. Sibona umhlaba nje, sibona iqiniso likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu linguye uqobo. Wathi akwenzeke umhlaba wabakhona. Wathi akube nenhlaka zabakhona. Wathi akube khona umhlaba owomileyo wabakhona. Wathi amanzi wonke awayendawonye wabakhona. Wathi amanye awayephezulu ayakhona. Konke izwi likaNkulunkulu liyini? Ubuqiniso balo sibona lapho. Nanezinye izinto eziningi ezenzakalayo sibona lapho ukuthi izwi likaNkulunkulu liyiqiniso. Itheme-ke bazalwane yenkonzo yethu yanamhlanje ithi ngezwi likaNkulunkulu siyangcweliswa futhi siyakhuliswa. Ngezwi likaNkulunkulu siyangcweliswa futhi siyakhuliswa. So singcweliswa ngezwi likaNkulunkulu, sikhuliswa futhi ngani? Ngalo izwi likaNkulunkulu. Uma lishunyayelwa izwi likaNkulunkulu kuphenduka abantu. Uma uya kwizenzo 2 lapha kwizenzo 2 lapha uPetro khona ayelokhuza khona ayekade eshumayela khona uzenzo 2 ngithi mangicabanga kulabo verse 38 nabo 39 lapho okwathi seqede khona ukushumayela. Uma selishumayeliwe izwi likaNkulunkulu ngoba liyiqiniso, kuthinteka inhliziyo zabantu njengoba bathinteka kwizenzo 2. Babuzana uPetro kodwa babuza bathi madoda bazalwane sokwenze njani na? Noma ningasabuzananga nonke emveni kokushunyayela inhliziyo intshumayelo bayithintile wena uyoyibuze wena ukuthi
Mase kunje Nkosi yami so yilapho okugcwaliseka khona izwi likaNkulunkulu ukuthi liyiqiniso. Njengoba basigwele nje endlini kanjena yingoba izwi likaNkulunkulu liyini liyiqiniso. So nabo babuzana emveni kwalokho bathi madoda awubazalwane sizokwenze njani na? Waphendula uPetro wathi phendukani nibhabhadiswe egameni likaJesu Kristu. Watshela waqhubeka wathi izethembiso zingezenu kanye nabantwana benu inkosi uNkulunkulu wethu eyobabiza. Esebaphendula ukuthi sebebuzene ngoba iqiniso laselifikile. Uma selifikile iqiniso kaNkulunkulu, umntwana kaNkulunkulu usukukade umuntu kaNkulunkulu. Emveni kwalokho bese uyangcweliswa, bese uba umntwana kaNkulunkulu. Sekuyaqala ke manje uyangcweliswa ngezwi. Uma silifunda njalo izwi kaNkulunkulu lifike likuphendule ngoba liyiqiniso. Ushintsho uhambe ngendlela yokukholwa. Uma ulifunda njalo likuphendule likungcwelise. Ngesikhathi futhi ngiyamemukela uJesu Kristu inkosi ukuthi abe umsindisi wempilo yami, uyaqala uyangcweliswa. Kuyaqala konke okudala kuyedlula. Usuyalandela, usuyalifunda izwi lenkosi. Ngesikhathi ulifunda uyakhula njalo, uNkulunkulu uyakukhulisa ezwi lakhe. Zonke izinto obukade uyibuka ngenye indlela usuyaqala uyibone ngenye indlela ngokwezwi likaNkulunkulu. Liyasingcwelisa. Ngesikhathi sesishintsha sesibuka kanje usulifundile izwi elithi ulaka luhlale esifubeni sesiwula livuka kuwe ubusuyabiyeka ukuwula, uyangcweliswa njalo. Uma izwi likhuluma ukuthi ulimi luyisitho esincane lifana nokuthi likabentshiso lungashiseli lingashisa ihlathi lo ubusuya malithizwi emlonyeni emphuleni emanzini awodwa akuphume emphuleni owodwa kuphuma amanzi amthothi nababayo. Ngoba usuyakholwa uyashintsha konke, usuyangcweliswa, uyaphuma ekukhipheni. Awukwazi ukuthi umntwana kaNkulunkulu emlonyeni wakho kuphuma amanga, kuphuma inkohliso, kuphuma ukuhleba. Akusaphumi lokho ngoba usungcwelisiwe. Umthombo owodwa awakhipha amanzi ababayo namhlanje uphinde futhi mhlawumbe ntambama noma wakho uthi uyaphuza ukukhipha amanzi. Lokho kusuke kusasho ukuthi uyaphika wena ukuthi izwi lenkosi liyangcwelisana. Thina uma sesikuNkulunkulu siyashintsha sibe isidalwa esisha. Kuyaphela konke lokho, siyangcweliswa. Uma ungcweliswa uyizwi likaNkulunkulu ubusuyakwazi ngoba usuqonda nemibhalo. Uma lithi izwi likaNkulunkulu niyokulonda izwi, kusho lo izwi niyokulonda izwi lakho ukuze ngingoni ngoba ukungalilonda izwi likaNkulunkulu, ukungalithathi ulisebenzise alenzi ukuthi ungoni. Kanti uma ulindile kuya ukuthi ngisho usuphambanile bese livuka izwi kuwe bese uyayishintsha leyo nto. Uthi-ke uma uya lapha kuTimothewu 3 verse 16 no 17 uthi yonke imibhalo iphefumulelwe uNkulunkulu ilungele ukufundisa. Lonke izwi elikhona lilindele ukusifundisa kukho konke singakwazi. Uma ukuningi esisuke sikade singakwazi, kuningi sasingazi ngisho nokuthi uma umntwana kaNkulunkulu awushonisi ngemali, awenzi ungashonisa. Uma usulifundile izwi lenkosi lithi, uma ufunda kumahubo lithi-ke likhuluma ngakho ukushonisa, lithi-ke abantwana kaNkulunkulu isihloko salapho sithi oyisimo sikaNkulunkulu. Uba kanje likubale konke usuyazi ukuthi awusakwenzi lo. Ngesikhathi ungakwenzi uyangcweliswa. Ngesikhathi uziyeka zonke lezi zinto izwi likaNkulunkulu elingahambisani, uma libala lithi ukuhleba, ukuncishana, ukuhaha, ukuyeka nje ulifrena kukusuka uyangcweliswa. Izwi likaNkulunkulu likholela ukulisingcwelisa. Uqala sifike sisindiswe samukele lona ngoba lisuke selishunyayeliwe. Asigadeni-ke bazalwane, ingozi ila isekuthenini sekwenziwe konke, sekushunyayeliwe, usutsheliwe kwathi u1 akadingeki, uNkulunkulu akamdingi u1 ngoba le mbhalo iphefumulelwe uNkulunkulu. Singaqali sidale ubutha phakathi kwethu noNkulunkulu ngoba uma singasakwenzi kusho ukuthi siyaphika, sesiyaphambanisa. uNkulunkulu nomusa, uNkulunkulu senzele ukubele ngokuthi sikwazi ukusondela eduze kwakhe ngezwi lakhe. Wabeka into phambi kwethu ephefumulelwe uye ezothi masenza lento kube ukuthi sesikuNkulunkulu uqobo.
akukude ukuba kuNkulunkulu kodwa ngezwi lakhe leli elithi yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Yonke into la ayikho izwi elila ozophambana nalo. Yonke into ozoyenza yingo ezolifundisa ozolizwa la iphefumula lithi ilungelo ukufundisa. Siyafundiswa ngalo nokusola. Izwi likaNkulunkulu likhona ukusola uma singahambi kahle endleleni. Uma sisolwa asiyekeni, asingabi nenkani azothi umuntu uma kunjalo ke mina ngamane ngiyeke. Uma kuthiwa asiyekeni ukwenza 1 no 2 ngamane ngiyeke, ngamane ngenza ukuthi abanye baze bethi uma uthi uyakhuluma nawo umuntu ethi kusho ukuthi ngikholwa kakhulu ke nina nodwa, kusho ukuthi asikholwa. Lokho kuwukuthi thina sesiyarebhela silwa noNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu liphefumulelwe uNkulunkulu. Simele ukuhamba ngezifundiso zikaNkulunkulu ngoba izwi lilungele imibhalo iphefumulelele ukuthi sifundise nokuthi sisole nokuqondisa. Siqondiswe endleleni nokuyala ekulungeni. Uma umntwana wakho umyala usebenzisa izwi likaNkulunkulu awumoshi ngoba uyamphephisa kukho konke obekungamvelela. Umsondeze eduze kukaNkulunkulu. Noma ngabe emsebenzini icolleague yakho, wena miyale, wena sola ngoba ukhona lapho usuyalazi iqiniso. Yala usole wenzoba ungabi nandaba ukuthi ukusala ini ukubuka kanjani. Wena mawuzokwenza iqiniso uma kuzothiwa ungeli wena udedele umuntu antshontshe phambi kwakho ungamkhuzi athathe izinto athi hayi mkhuzi ukuthi cha izwi lenkosi kukhona msezweni kuthiwa ungebi. Lize lithi izwi kwenye incwadi lithi ongabi nandaba ngisho nokuzamula ofuka ngokuzakumbulala. Wazi kahle ukuthi le nto engiyikhulumayo izomfaka enkingeni kodwa makuyiqiniso likhulume wenzela ukususa ikhale emahlombe akho ngoba umyeka igazi lakhe lokuzwa kuwe. Mhlawumbe uzomiyala akuzwe ayeke lento uyobe ususindise umphefumulo wakhe ekubhujisweni walethula nakuwe futhi ikhala. Siyeke futhi nokuthi ingane mazona singalitsheli ngezwi likaNkulunkulu. Ayithi baleka iyenza umathanda wayo. Wena iqiniso ubusulenzile sibuye sihlupheke ngoba thina singabazali kubuye kuvuke lento ukuthi ingane yami ngiyayizala. Kulungile uzoyizala namhlanje ngelinye ilanga ngoba wena oyiyekile uyobuyibuka isiyongena emlilweni, uyobuyibuka isiyosha ngoba ufihlile inkembe egazini. Izwi likhonela ini ukufundisa, likhonela ukusola, likhonela ukuqondisa, likhonela ukuyala ekulungeni. Mawusuze uyayala kuze kube uyalela ukuthi kube nokulunga. Lize ethi uverse 17 kaTimotheyu uzuthi ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelele. Uma sesenze konke kahle sakwenza njengokwezwi kaNkulunkulu, savuma ukufundiswa imibhalo, savuma ukusolwa imibhalo, savuma ukuyalwa ngemibhalo nokuqondiswa. Lokho-ke ekugcineni kulandela ngokuthi ukuze umuntu kaNkulunkulu apheleliswe emsebenzini emihle. Yonke mawuyeka konke lokho kubi uyapheleliswa emsebenzini omuhle ube umuntu kaNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Singabi namazaba sizilandulele yehluleke ithi le ndaba. Bazalwane asizameni ngokusemandleni. Uyabona lokho sukuzwile ngendlebe yakho ithi yebo Nkosi makube njalo ngoba izwi likaNkulunkulu enhliziyweni yofuna uNkulunkulu likuyebo. Noma ngabe ungaqabuzanga kunezinto ozongazazi. Ungazazi ufundiswa kuthiwa lokhu nalokhu kunezinto nje ezinye ezikhona okade singazazi. Nangingazi nje mina ukuthi ukuminza ukudla kakhulu isono udla isisu size sibe buhlungu ukuthi hey kanti usuwenza isono.
ngangingakwazi lokho ulokhu udlile kube mina uhaha nje kodwa lokho isono yizo zonke lezo zinto ekufanele ukuthi zibalwe inhliziyo embi ende njalo uma unikezwa abantu ukudla sinikezwa sengangafunda ngangathi nje nami nabazwane ngelinye ilanga sinikezwa ama-aphula sekuthi nantela msithathe elikhulu ngathi awukonke ngakhumbula fast ngayela ngathatha elincane ngenze ukuthi lo ozodlula athathe engakanani elikhulu so zonke lezo zinto sifundiswa ngazo ezinye ezincane ongayithatha ngokuthi wena uncane kanti uNkulunkulu akayithandi uma sizofunda sikuyeke uNkulunkulu uyosamukela so lize lithi-ke apheleliswe emsebenzini emihle uma uya kwihubo ihubo 119 uvesi 142 uthi ukulunga kwakho kungukulunga okuphakade umthetho wakho uyiqiniso ukulunga kwakho ukulunga kukaNkulunkulu umthetho kaNkulunkulu umipha yonke imithetho kaNkulunkulu umiphakade ngoba umthetho wakho uNkulunkulu yiqiniso ayikho into ekuNkulunkulu engalona iqiniso kuze ezinye incwadi mayifundwa ziyayiqala ngokuthi ngiqinisile ngithi okungukuthi yonke into ela iyiqiniso uma wena uyiphika ngokungathandi ungafuni ukuyiyeka ufuna ukuqhubeka nokwakho umyalelo kaNkulunkulu uyiqiniso futhi umiphakade okungukuthi ngeke uzushintshe nanini uyohlale uyilokhu oyikho okwethu ukuthi senze iqiniso uma ihubo futhi 119 uvesi 151 ethi wena Jehova useduze imiyalo yakho yonke iyiqiniso uthi wena Jehova useduze uNkulunkulu useduze ngani ngemiyalo yakhe akekho kude useduze wena Jehova useduze imiyalo yakho yonke iyiqiniso 119 Ikubo 119 verse 151 wena Jehova useduze imiyalo yakho yonke awukho nowodwa ongalona iqiniso imiyalo yakhe yonke uNkulunkulu iyiqiniso akukho kungesile iqiniso so uma senza lize lithi izwi akuyadlula laganyana lingawufezanga umsebenzi wonke amazwi kaNkulunkulu uma ethi uNkulunkulu yehlukana nalokho asikuyeke lokho ngesikhathi ukuyeka ikhona kungcweliswa kwakho ngesikhathi ukuyeka ufunda izwi kaNkulunkulu ezizokwenza ukuthi sikwazi ukuba seduze nemiyalo yakhe sifunde sikuyeke konke uNkulunkulu angakufuni siyanweliswa siqonda nemibhalo yingakho sithe ekuqaleni ukwenze njani siyanweliswa ngani nezwi likaNkulunkulu isinweliswa ngalo siphinde futhi sikhuliswe ufike wamukela uNkulunkulu ngesikhathi wamukela uNkulunkulu ngezwi lakhe ube siwenze njani uyanweliswa ngesikhathi unweliswa day by day usuka ebubini ukuthi uyakwenza okunye uma etshela umoya ongcwele ngoba umoya ongcwele kaNkulunkulu uyiqiniso ekhuluma nawe ukuyeke lokho akutshela khona ukuyeke uyanweliswa day by day lokho okuzwayo bese uyakuyeka uNkulunkulu wenze njani uyakunwelisa wenza imiyalo yakhe eseduzana uNkulunkulu useduze ngoba imiyalo yakhe ikhona la eduzane so bazalwane okakhulu ukuthi umzalwane nomzalwane ayifundele izwi likaNkulunkulu ngesikhathi ufunda uqonda imibhalo ingesikhathi singazukudukiseka nasemhlabeni lithi izwe lishayisana ngapha nangapha ngoba thina siqonda imibhalo siyalifunda izwi likaNkulunkulu siziyazinwelisa usuku nosuku ulifunda izwi lenza ilokhuza umehluko empilweni yakho siyanweliswa ngalo siyakususa konke ihubo 119 uvesi 160 uthi amazwi akho onke ayiqiniso zonke izahlulelo zakho ezilungileyo zibe kuze kube phakade lisho njalo nje lithi amazwi akho onke ayiqiniso izwi likaNkulunkulu bazalwane liyini liyiqiniso izwi likaNkulunkulu liyiqiniso
umoya ongcwele kaNkulunkulu uyiqiniso, uNkulunkulu uqobo uyiqiniso. Lezi zinto ayijiki, ziyohlale ziyiqiniso. Yingakho kufanele sihloniphe mawuke wayenza amazwi kaNkulunkulu, yikhona kukholwa-ke lokho ngoba wenza imiyalo yakhe. Amazwi akho onke ayiqiniso, zonke izahlulelo zakho ezilungileyo zimi kuze kube phakade. Kuyohlale kukhona, angikhathali singabaleka sithi senza ini. Yingakho uzothola ukuthi umuntu uma wasindiswa, walazi iqiniso, waya kuNkulunkulu, wahlanganyela, waba nenhlanganyelo nomoya ongcwele, wazenza zonke izinto, ahambe lento kaNkulunkulu ebakhona kuye, kamoya ongcwele ayesebenza ngayo uNkulunkulu esakholwa, iyavuka. Umbona uzwe ekhala lapha khona, mhlawumbe athinteke noma esey'ndaweni zakhe ezingekho right, akhale ezubuhlungu. Ngiyakwazi lokho bazalwane, ngoba kuye kuvuke lawo amazwi ayiqiniso, kuvuke leya ukuthi namhlanje nginje, namhlanje ngilapha, ngake ngaba lapha ya. Iqiniso lihlale livuka njalo, ngisho ungabaleka ugulukudeke, ngisho ukuphi lapho khona, kodwa ngoba wake wamukela iqiniso empilweni yakho, lake langena iqiniso, awukutholi ukuphumula. Yingakho kuba khona lesikhathi sokuthi noma uhambile ukuthi uyabona umuntu, uyabona ngelinye ilanga useyabuya, ikhona leli qiniso alizwayo. Uthi hawu, yazi kade sasinobani, usekhona futhi ubani, ikhona lento ayizwayo eyethi noma ekude lela abasuke khona, kodwa ivuke ngoba iyavuka, ngoba kwakungawona manga, kwakuyiqiniso. Imiyalelo kaNkulunkulu nezwi likaNkulunkulu liyiqiniso. So-ke bazalwane, siyangcweliswa nje njengoba sisho ngezwi likaNkulunkulu ngoba liyiqiniso. Sikhuliswe nasemoyeni, kufike yonke into efikayo ikufike ukuthi wena ukhulile ngoba ufundisiwe izwi likaNkulunkulu, uyamazi uNkulunkulu, wafika wena wazalwa kabusha, wakhuliswa izwi lenkosi, ngalo futhi izwi, wahamba noNkulunkulu, usuyakwazi ukubona zonke ezinye izinto ezikhona. Manje bazalwane, awuke ukubhekisise kahle, ubuke ngesikhathi usaqala ukukholwa, kusemnandi usisisa kunemhlabelelo esasiwucula, kusemnandi sithi abangani bami bakhuluma ngami, nezihlobo zami zikhuluma ngami, zifuna ukuyikhipha lento engene kimi, ithi hayi salani njalo. Usasho yini namanje? Ngoba kuba mnandi, kube khona nesikhathi ungathi uyadideka ngaso empilweni, kufuneke njalo silwele lesiya sikhathi esasisho ngaso ukuthi abangani bami sebekhuluma ngami, izihlobo zami sezikhuluma ngami, sifuna ukuyikhipha lento engene kimi, ngithi hayi salani njalo. Sisasho yini? Ngoba uma usuyiphila lempilo akubuzakali, ziyashintsha zonke izinto. Uma usumamukelile uNkulunkulu, uyangcweliswa, kubonakala hawu ubani wasebanjena, hawu ubani wasekhuluma kanjena, ubani wasenza kanjena. Yingoba iqiniso selifikile lazodrowa ulayini phakathi kwempilo yakho yakudala nempilo yakho yamanje. Usuphila le yamanje, yingakho sebekhuluma ngawe, yingakho bengasaqondi, ngoba basaqondi kahle ukuthi usuphila yiphi impilo, bese uyasho wena, base bakuphe negama mabethanda bethi yebo mfundisi, yebo. Ingani? Ngoba babona ukuhluka manje bezinto, manje ukukhuluma kwakho kushintshile, kushintsha yonke into. Bazalwane, ngiyakhumbula nje, ngiyaxolisa ukufaka lokho, ngesikhathi kuhekhwe inamba kamfundisi, wathi kimi wakhuluma ilanguage engayazi, ngithi mina mfundisi, uwe yini lokhuluma kanje? Ngilalela ini? Ngilalela le language engayazi, ngoba mina ngiyazi ukuthi ubaba uMthembu ukhuluma kanje, akuyona ilanguage yakhe le. Waphinda futhi wakhuluma lo muntu wathi yonke le ndaba yakhe yokufuna imali. Ngathi mina baba uMthembu, sho noma kuwe khuluma, ngizwe uthina, ngi-understand indlela okhuluma ngayo, ngisendela lo muntu. Waphinda futhi ngithe ngisuka lapho ngathi mina letha ama-details, wawaletha.
ngabhala ngathi there is no money. Sorry. Ashiya kanjalo. So yoshintsha ukukhuluma bazalwane. Kanjena nje ngase ngafaka i-exclamation mark ngathi there is no money. I'm not wrong, but I don't have money. Sorry. Ngafaka i-exclamation mark ngashiya kanjalo. So kuyashintsha ukukhuluma. Ukukhuluma sekungene amazwi kaNkulunkulu. Into oyikhiphayo ngomlomo wakho kuyezwakala. Ilanguage yakho ukhuluma kuyezwakala ukuthi umntwana kaNkulunkulu lo okhulumayo. Ukwenza kwakho kuyathi umntwana kaNkulunkulu. Yonke into kuyazisho khona ukuthi ubani umntwana kaNkulunkulu. Ngisho nokugqoka webazalwane kuyazisho. Lithi izwi lenkosi umzimba wethu uyithempeli likaNkulunkulu. uNkulunkulu akasifuni sihamba qunu. Uke wathi ngelinye ilanga ey'nsukwini ngilele bazalwane kwavela kuba umpostoli yena uqobo lwakhe ethukuthele. Uthi ebethukuthele vele ethukuthele ngichathukele ethi ndodakazi ngathi baba wathi wenziwa yini ukuhlukanisa iy'ngubo zakho kube ngamagruphu amabili, kube khona ey'mfishane, kube khona ezinde? Ukwenzelani lokho ngoba unyama phambi kwebandla ushumayela? Ukwenzelani ukuthi iy'ngubo zakho ihlukanise zibe amagruphu awu-2, khona ezinde, khona ey'mfishane? So bazalwane, uNkulunkulu mayethi suka ku-1, suka. Singabe sisabuza nanagazi nanyama. uNkulunkulu umoya. Ngokuthi selishizwe lithi bonke abakhulekayo konke esikwenzayo asikwenzeni kuphi? Emoyeni, ngoba yena umoya. So-ke nje bazalwane, izwi likaNkulunkulu liwuye uqobo. Benisabuza ukuthi sonke asifuneni leya ndawo yokuqala. Ngesikhathi uqala usuke uzwizwi umamukele uNkulunkulu, uyizwi imnandi lento kube ngathi uyagijima, kuba ngathi uyongena ezulwini. Uthi uma ungathi usenkonzo ufise ngathi engathi angazibazala khona usuku ozwana izinto ozwa ngathi ukuthi yabo ngisho ngathiwa ngiyafa manje ngingabazi ukuthi uNkulunkulu ungakubona. Kufuneka sihlale sikuleyo nto-ke, hhayi le eyokuthi uma ungafa mangathiwa nje uyafa. Yini leyo ngathi mangavuka manje ngagijima ngiyoyilungisa? Chabo, kufuneka uhlale silungisile ukuze ngoba lize akubalulekile ukuthi usukapho, kubalulekile ukuthi usuku lokuhamba luyokufika ukulungele yini ukuya kuNkulunkulu. So kufanele-ke bazalwane siyilungise njalo, senze sure ukuthi siyazintwelisa ngezwi likaNkulunkulu. Uma sifunda siyazintwelisa, siyayihlanza ngezwi likaNkulunkulu ukuze sizokhula emoyeni. Selawenza umsebenzi walo la sisindisa singaphakathi kwendlu yokukholwa, silifunde izwi likaNkulunkulu ukuze sizokhula emoyeni, sikhule nasekuqondeni imbhalo kaNkulunkulu. Uma sizokwenza konke lokho, angingabazi ukuthi uNkulunkulu uyosamukela ngoba eyakhe yonke lembhalo, yizwi lakhe lonke leli elilungele ukusenzani, ukusingcwelisa nokusiqondisa endleleni. Ngiyacela-ke bazalwane siye equlweni lethu elithi igazi lemihlatshelo yonke yabaJuda. Sibonge uNkulunkulu ngenamba 54 mangaphazama. Sibonge uNkulunkulu umusa wakhe asenzela wona ngoKristu Jesu oyindodana yakhe yena yodwa yayizelwe iyodwa. Asiculeni-ke bazalwane sithi igazi lemihlatshelo. Igazi lemihlatshelo yonke yabaJuda lanikelo edubayo
wethu ongcwele, Baba wethu osezulwini, Baba siyabonga uNkulunkulu nomusa, siyabonga Dwala lensindiso yethu, siyabonga Nkosi yokulunga, siyabonga Nkosi Jesu ukuthi ubukhona Nkosi kanye nathi kule ndawo esikuyona, siyabonga Baba wethu ophilayo ukuthi usenzele Nkosi umusa nathi, wasiqoqa Nkosi ukuba sizohlala kule ndawo silalele Nkosi ukukhuluma. Siyabonga uNkulunkulu wethu, ukhulume kahle namuhla, wakhuluma iqiniso lakho Moya Ongcwele. uNkulunkulu wethu siyabonga, siyacela Nkosi ukuthi usize usilekelele kukho konke Nkosi Jesu esikwenzayo, kube yilokhu uNkulunkulu wethu wena okufunayo ukuba sikwenze, ngoba Nkosi Jesu sikhethile ukuba Nkosi sizohlala la silalele Nkosi ukhuluma. Siyabonga Moya Ongcwele, ngiyakhuleka egameni likaJesu ophilayo ukuba Nkosi wonke umuntu okhona la oyizwile Nkosi lenkonzo, ingathi uNkulunkulu wethu ebengasibuyisa kuwena, aguqa akhuleke acele ukuba Nkosi umembathise Nkosi inkazimulo, ukuba Nkosi Jesu masiphuma la Nkosi Jesu sihambe emgwaqweni, sibonakale Nkosi ukuthi sisuka kuwe, sibonakale Nkosi ukuthi singabakho. Moya Ongcwele siyabonga nangalesi sikhathi wethembekile ngezikhathi zonke, osifundise khona Nkosi sikuzwile. Siyacela Nkosi ukuba usiphe Nkosi Jesu umlilo ukuba sigcine uNkulunkulu wethu enhlizweni zethu. Nkosi Jesu singakushiyi ngaphandle. Siyacela ngegama likaJesu ophilayo, silondoloze Nkosi, siyakubonga. Siyacela Nkosi Jesu ukuthi ube nathi, sigcwaliseke Nkosi ngomoya wakho ongcwele, kube yilona loyo Nkosi ozophuma la azizwe amandla Nkosi avela kuwena. Siyacela ngoJesu Kristu ophilayo, siyakubonga Nkosi izwi lakho namhlanje. Siyabonga Moya Ongcwele, ukhulume kahle, usebenzise umntwana wakho. Siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga Dwala lethu, siyabonga sonini nanini, siyabonga Nkosi yokuthula, siyabonga Dwala lethu, hlala nathi ke namanje ngoJesu Kristu. Siyazi Nkosi ukuthi khona kusazokwenziwa. Siyacela Nkosi ukuthi ube nathi ngoJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi.